Ungena osukwini lwesibili namhlanje umhlangano wesigungu esiphezulu seANC. Khathi uqala lomhlangano izolo bekulindeleke ukuthi libe sezithebeni zomhlangano. Ikusasa labanye abaholi beqembu ababhekene namacala enkohlakalo. Ukuzwa kabanzi ngaloludaba semukela intatheli yezindaba zombusazwe SABC usamkele Maseko. Samukele sikwamukele endabeni zasemini. Salokhu uqala izolo lomhlangano ingabe khona mhlawumbe nikuzwile esoke kwakhulunywa ngakho? Okwamanje lo mhlangano ulalele kakhulu izinto ezithinta umnotho waseNingizimu Afrika okhahlameze kulolu bhubhane le-COVID-19. Uphinde ukhumbule ukuthi owayengumongameli wenhlangano ebusayo uThabo Mbeki nowayengumongameli wezwe uThabo Mbeki nawo bephakathi kulo mhlangano. Uphinde umnotho waseNingizimu Afrika wawusimama kakhulu ngenkathi umnumzane uMbeki umongameli waseNingizimu Afrika. Esigungu esiphezulu seANC kakhulukazi nomongameli weANC nomongameli wezwe Cyril Ramaphosa wathatha igxathu ukuthi alule isandla asondeze umnumzane uThabo Mbeki kuANC loke athatha ikhefu ebuholini nokulawula leli qembu isikhathi kusaphethe umnumzane uJacob Zuma. Ukubuya kwakhe kuzobasiza kakhulu ukuthola izathu neindlela ezintsha zokusimamisa umnotho waseNingizimu Afrika. Kodwa kuyimanje umongameli weANC uCyril Ramaphosa akakwazanga ukuthula into ekuthiwa ipolitical report izolo njengoba besabambe umhlangano weAfrican Union lapho bekhuluma khona awuvale izolo ebusuku ngabo 7 kwasukuthi namhlanje ekseni ngabo 10 lapho umongameli weANC uCyril Ramaphosa lapho avule khona lo mhlangano wakhuluma kabanzi ngepolitical report lenhlangano lapho kuzobhunga khona kabanzi ngesinqumo esathathwe iANC ngo2017 kwinqungquthela yabo lapho kwathiwa khona bonke abaholi abathwese amacala okukhwabanisa kanye nokahlakalo nobugebengu abashenxe kancane esikhundleni zabo njengoba usubonile nje unobhala jikelele uAce Mahashule owayengundunankulu waseFree State usenkantolo ngezinsolo zenkohlakalo kuyimanje. Sibonge kakhulu ke samukele.